Your online radio that makes you happy. Hawu khulula Radio Inke Inkezo. Kuludu Khalatha sengikhona sengiphathi kuyona i-channel yakhe hamba phambili kezo mina kuveza kuNtuthu Ngakhumalo bathi ilasbon yamagumede mhlambe ema ukuthi usemusha la ikhanzo phinde ngicela nje sho ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi ke nokushare okukhona okukhulu kunakho konke bafethu ngale kokupholisa amaseka hlala phana kudaba lwanamhlanje idaba engiphathe laphana insizwa lephansi enkandla amahlathi amnyama yaziwa kakhulu endimeni nomculo amaskandi ukhuzana umfo kaMpungose khona ke insizwa ipost eyibhale laphana abantu abaningi abathe mangabe bayiyamanisa babona ukuthi engathi inkulumo laphana evelwa kungizwe umfo kaMchunu laphana ungizwe ke elaphana kade ezikhulumela nomunye wabafowabo laphana abanayo endimeni yezokujabulisa abantu laphana umthobisi umfo kaSithole laphana-ke le nkulumo waseyithatha umthobisi wayidlulisela laphana ukhuzana sazi-ke okanye mhlampe uyena ungizwe okanye mhlampe omunye umkhaya wakhe kodwa-ke abantu abaningi bathe mababheka laphana bathi siyazi thina ukuthi-ke laphana ungizwe okanye umkhaya kakhuzani laphana okuyisitha sakhe uyena laphana ungizwe umfo kamchunu le post-ke ibibhala ukuthi umgodi wasehlonipha kangaka yena nje akasacasulwa lutho yena yonke into nje wehla ngezansi umgodi uphezu kwano anomusa kangaka wasesho-ke laphana ukuthi ke usho laphana umkhaya esho kuJobe zijikile izinto ubhala lapho-ke ke ukhuzane kuFacebook esho khona ukuthi-ke zijikile izinto laphana kusho laphana ungizwe umfo kamchunu ke mhlampe kuthini okwakho ukuphawula mhlampe mangabe ulihlaziya le post ekade ibhalwa laphana ukhuzani indaba ayitshelwe laphana uJobe umfo kaMthobisi umfo kaSithole okanye mhlampe le nkulumo izibhekele kokunye mhlampe abantu abathanda ukufaka izinto baziqhathanise nezinye izinto ezingayamene kodwa-ke asihlale laphana ku-comment section kungixoxele kabanzi ukuthi wena luthini olwakho uvo ngalolu daba ungaligodli olwakho uvo olwakho uvilona impela esilidingayo lana kwi-radio inkezo nkanza kwethu sengiphuma kanjena kodwa-ke ngiyabuya kwividiyo elandelayo kwakho nje ukuthi uziphathe kahle mesiniba nosuku olumnandi ngithanda khona.